A very warm welcome to Ulwazi Nezindaba. Please don't forget to comment and like, and if it's your first time tuning in, kindly do subscribe. Thank you. So guys, Ngizwe Mchunu is crushing out. He is lashing at the gay community, and this follows after we saw a couple of pictures and videos here and there of a beautiful traditional ceremony ye couple le gay. So we could really tell from the pictures, Guti, these two come from different tribes, because the other one bega attire yemaXhosa, and then the other one agqoke attire yemaZulu. Kodwa Ngizwe Mchunu really does not understand yonke lento le. He is lashing out nje ukhuluma tindo leti heavy ngalendlela lesimanga uthi yena abahambe ukuthi baye kuphi kwati yena. So guys, we really need to remember that at the end of the day we are a democratic country and our opinions are definitely not the law. So then in this very same video kube khona ne video of respondents lebuya khona ku Dominic Zaxa la khona asicocela nje asitshela kancane ukuthi hey mina I've had an encounter with Ngizwe Mchunu, so ngiyamangala nje makasakhuluma ngalendlela la khuluma ngakhona, and Ngizwe Mchunu nje really kept on dragging uSomizi kuyo yonke lento le athena Somizi vele ipresident yebantu abagay. Indodelala nanje indoda amanyala ukugcina ke lawo nisibangela ububhezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo uSomizi nalomgodoyo uSomizi yabo lo Somizi qoqa isizwe sakho kuphume naso la eSouth Africa. Sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinsha wemgodoyi uSweet Golofu ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sokwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke injoba injalo, especially thina ke kwaZulu angazikele kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomnye sitabani lesesinye sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa angazike mhlawumbe noma lolo into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke ngeke simukele boyilwela nabo ukuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa la kithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanele manje hambani nekulumeni wena nikhompozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizwe icreative wayipatenta lo designer yakho ibelonga kuwena lo design namalungelo ayo. Sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu, sinamalungelo okuvikela into eyisasa lethu neqiniso lethu, yabona. NanjengoShembe njengoba uShembe khona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wasefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga neucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe. Ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto. Nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto. Itabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja itabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona mangabe senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe neinsimba zakithi nameve bubesi niyokhwelana ngawo indodelala nanje indoda amanyala ukugcina ke lawo nisibangela ububhezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo uSomizi nalomgodoyo uSomizi yabo lo Somizi qoqa isizwe sakho kuphume naso la eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asangidingi la sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinsha wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho la kwaZulu futhi egana itabani phindelani kwela kini uSomizi qoqa ibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena Somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphatha umfana wakhe omncane wasenquthu uSweet Golofu samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngayo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa wena egedeni kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani
Kuma nje umbala usiyemfana ukuthi siyambuka nje. Sambona yena uthi insizwe kodwa sesiyamgabaza. Ngoba ugonwe uwe emsulu entsha Somizi. Ugonwe uwe umgonile. Umgoneleni ingane yethu. Ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna. Prenuthi bethu niyayitapela. Ezinye lapha nihambe isineka lapha. Kodwa sinye sipofu la seligoli esigcwele la kuba TikTok. Ngeke sibuke nje ukuthi isitabani lesi. Sizeza sekade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu. Lomgodoyilo sikhathele yinina yonke into esizakhela yona iphile thina la njengamabhinqa njengoZulu niyayithatha nina ngoba nakho niyabona ukuthi somkhumbi ke wempi ongaphazamiseki niyayithatha yonke lento nina niyenze yini ngiyanitshela noma bendunisela ngezinqe noStefana nje nenzani fusegani itabani kutsho mina manje ngithi mina kini qinisile ngithi kini nalento lamanyala enziwa kwaMayimayi kanti ngoMayimayi nje sonto ledlule lapho kwaMayimayi indawo yethu leyana eyigxekwa ibuka kude kuthiwa sidlele ivalweni zama wardrobe igxekwa ngoba nakho iduma amabhinqa iduma thina njengoZulu nithatha lobu butabane nifaka la emabhinqeni manje nalayo amasikani sengiyibonile ezimbalwa ikhona seyifikile lapho phitho zitabane kwenze njani noma bendunisela ngezinqe noStefana nje nenzani ngempela lamanyala niwenzani ngoba yimini umelusi la yimini umuntu obheka isimo la manini akhandaneni train niduniselane le nukuhlaba le kude hayi la nizokhanda into nithatha ubhinqa bethu nithande isiko lethu nithatha impepho yethu niyembathe nenze lamanyala niwenzayo fusegani itabani kutsho mina manje fusegani zitabani nivunulela ngemvunulo kaZulu nivunulela ngihlola umhlolo manje ijama kuzeliwe masingavumela lento izwe lethu lifile ngeke obaba omkhulu bevume life ngathi ngeke bevume life ngathi ngeke sikhona nje singamashinga nje fusegani izitabani kwaMayimayi lapha kugcwele itabani ubusuku nemini abantu abasalali usuku nemini itabani ziyabhensuza lapha ziphema amahalbi sekungena namahalbi lapha thiwa kunentuthuko amapha ayibona intuthuko yensango nama drugs Kona mahosha abadayisa bukhoma lapha la fihle kakhulu ngiyababaza as a president of the Bhinqa Nation I'm sending this message straight to all gays ukuthi fuck you is enough kwenzeni konke ningakwenza kodwa uhlukana nemvunulo kaZulu zinja ngiyaqalekisa lo mshado wenu benushada sak izinja sekucula ayishebe I just woke up and ngibona ivideo kaNgizwe. Imani ke okay but Ngizwe siyavuma sizohamba kodwa nginombuzo ophuthumayo. Uyakhumbula ngenkathi uhlangana nami eSlow Lounge eThekwini at the FNB Slow Lounge eThekwini earlier on this year? Do you remember what you did? Uthi ngikhumbuze but mhlawumbe usukhohliwe. Ababehlele eSlow Lounge bayongifakazela nabasebenza eSlow Lounge bayongifakazela. Wena ngathi ngihleli at the business desk ngisebenza with my MacBook ngisebenza I was finishing a document. You stood up about 5 times to try and get my attention. The first time usukumile wenze ngathi uzothatha newspaper emva kwami ngoba la ngihleli khona kunama newspaper emva kwami ngakubuka. The second time wasukuma wenze ngathi uthatha imagazine ulokhu manje ungibuka kodwa ungasho lutho ngakubuka nami ngangasho lutho. Okwesithathu ususukuma wasukuma usuhlangana nami ebar mangifike ebhangi zo-order isiphuzo nawe uyasukuma uzo-order isiphuzo kodwa into yangimangaza ukuthi etafuleni la uhleli khona isiphuzo sakho wawunaso and wawuhleli wedwa futhi. So okwesi-4 ke wasukuma futhi wenza kumina ebusiness desk wangidlula this time waphinde wangidlula futhi wase wama wangibuka. I eventually ngakhipha my earphone ngakubuka because I thought khonto esilo ufuna ukisho wabingelela wathi sawubona hayi nami ngavuma ngabingelela ngaphinisela my earphone ngaqhubeka ngasebenza. Okwesi-5 wabona ngoba sengiqoqa izikhwama zami sengifaka ilaptop ezikhwameni sengidonsa nani suitcase wasukuma weza kumina. Your exact words were how ngiyafisa kube ngilitholile ithuba lokukhuluma nawe. Hayi nami ngihleke ngithi hayi mhlawumbe nangelinye ilanga uthi hayi nangelinye ilanga impela nje uyokhuluma nami. Hayi nami
Ngihlekele ngisuke ngihambele. Ngangazi ukuthi kwakuyimpawu lezo zokuthi wena uyazonda ngoba nakho thina amagezi kukhona into esikwenza uyifile noma uzama ukupretenda engathi you didn't know you were talking to a man on that day. Ngangafake makeup and ngangashefile futhi netshebo nje eyikhona nje ivelele khona yebo ngangikhindile izinqa zibhekushuzela zibhekele. So wena wabona nini ukuthi amagezi are wrong? Wabona ngalolo suku lolo ngenkathi uzama ukuthola attention yami ungakwazi ngisho ukukhuluma nami noma mhlambe ubone manje and yini le kwenze ukuthi ubone yini le kwenza ukuthi uze ubone ukuthi amagezi are wrong because mina ngokwazi kwami ayikho indoda straight ezoxaka ukuthi thina as gay people khona into esiyenzile noma mhlambe uxakwa ukuthi what we make you feel as gay people because I know I made you feel something but ngizwe I know I made you feel something. You couldn't even speak. Wama wasukuma waphenduka ingane secrash ungakwazi ngisho ukukhuluma obuhle bami bokudida izinqa zami zikutatazelisa amathanga ami ekwenza uzibone uvithikile wahluleka ngisho ukukhuluma. So it was that day la wabona khona ukuthi amagezi are wrong. Cabanga ke ngalolo suku lolo kube lento wena othi asiyenze le ukuthi amagezi axoshwe ashawe kanjani should nawe ngabe washawa asenze ke ngathi wawungazi mhlawumbe uthi ukhuluma nomuntu wesilisa asipretend ngathi wawungazi uyabona ukuthi ngambe washayela into engekho ihomophobia is so dumb because akekho umuntu ongabe uxakwe indlela omunye umuntu aphila ngayo ibingeke izikwenzele lutho because asithathi imali yenu asithathi lutho siyaziphilela nje kodwa ke mina bengicela ungisheshe ngiphendule ke bhodwa wami uphike futhi mawuthi uyaphika usheshe uphike bhodwa mawuthi uyaphika khona nababe khona eFNB Slow Lounge nabasebenzi base FNB Slow Lounge bezofika bavume bathi hayi siyakhumbula impela ekwenza lokho ngizwe tatazele ngathi tissue elenge bathroom yase rank. Yeah.